uJesu ungumprofeti kaNkulunkulu. Hey, uyahlanya uJesu uNkulunkulu. uShembe waye umprofeti kaNkulunkulu. Uyahlanya uShembe uNkulunkulu. Let me fix that. uNkulunkulu ungumoya. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi umoya. Noma uthi ivoice ngoba izwi ivoice. Noma uthi amagama, kodwa amagama wabonakala uma waphimisa, then ke umoya. Konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kukho konke okuvelileyo. Kukhulunywa ngabantu, izinyamazane, izilwane ngokuhlukana kwazo, imifula, ulwandle, amatshe, ilanga, inyanga, ofishi, imvula. Konke nje okukhona ezweni okubonayo wayekhona ezweni. Izwe lavela ngaye, kepha izwe alimazanga. Okay, uNkulunkulu bevele ehlala khona la ezweni, hayi la singazi khona. Ubevele khona la emhlabeni. Weza kokwakhe, abakhe abamamukelanga. Umoya sowubona kanjani thina ukuthi nangu uNkulunkulu? Siyobona kanjani umoya thina ukuthi nangu uyanaka uNkulunkulu? Ulizwi waba inyama wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe, inkazimulo njengozelwe yedwa kuyise, egcwele umusa neqiniso. Wehla kuNkulunkulu weza kuMoses. Ngoba kuthiwa wayevele khona kulelizwe, wase weza kuMoses, wafika wakhuluma naye lapha, wamtshela ukuthi uJehova wathi kuMose, bheka ngikwenze ube njengoNkulunkulu kuFaro. Uyakukhulumela kubantu, abe ngumlomo kuwe, wena ube njengoNkulunkulu kuye. Okay, uNkulunkulu ungumoya, akabonakali, akanamlomo. Usenza umuntu ofana nathi ukuthi abe uNkulunkulu, ukuze sizombona-ke manje uNkulunkulu ekhuluma phambi kwethu, aphinda siyale, asho zonke izinto ezinhle azifunayo ukuthi masizenze thina bantu. uMoses-ke kwahamba isikhathi, wabhiheviswa kwakhe uNkulunkulu phakathi kwabantu, njengoba etsheliwe uMoses uNkulunkulu ukuthi uyamenza ukuthi abe uNkulunkulu kuFaro nakubona abantu abazomlandela. uMoses lethiwa wabhiheviswa kwaNkulunkulu ngoba washo into ayitshelwa wuye uNkulunkulu ukuthi akabe yiyo. Asikhumbule ukuthi akuyena uMoses ozotshela abantu ukuthi mina nguNkulunkulu, kodwa ibona abantu abazotshela yena uMoses ukuthi lo uNkulunkulu. Lo babona ngezinto azenzayo ukuthi lona uNkulunkulu. NoFaro uzobona ngasamething uMoses azoyenza phambi kwakhe, bese ayabona ukuthi lo muntu akahambi yedwa, lo unoNkulunkulu phakathi lo muntu lo. Njengoba isho incwadi ithi uyakukhulumela kubantu, abe ngumlomo kuwe, wena ube njengoNkulunkulu kuye. Noma uMoses kwaba khona izinto ezirongo wazenza, kodwa uNkulunkulu akazange amlahle ngesimanga sokuthi uye wayemtshelile ukuthi unjengoNkulunkulu. Wangagcina lapho, wabuya uNkulunkulu wazomngcwaba yena ngisho esefile. Kwase kufika uJesu-ke manje-ke uNkulunkulu waphinde wehla futhi weza ezweni. Ulizwi waba inyama wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe, inkazimulo njengozelwe yedwa kuyise, egcwele umusa neqiniso. Weza kokwakhe, abakhe abamamukelanga. Angeke size sikwenze lokho. Sikhonza umuntu odla ubhontshisi njengathi, never. Kholwani yimi ukuthi ngikuNkulunkulu noNkulunkulu kimi. Uma bekunganjalo, kholwani ngenxa yale misebenzi. Well-ke abantu babona uJesu ukuthi wasukumisa izishosha, waphilisa abagulayo, wavusa abantu abafile, bakholwa abanye, kodwa abaningi babenqikaza ngoba oFilipi baze bambuza bathi, sikhombise kuNkulunkulu nje ukuthi kuwe nje sikhombise yena. Wabaphendula-ke wathi, isikhathi esingaka nginani awukangazi Filipi na? Ongibonile mina ubonile uNkulunkulu.
Usho kanjani ukuthi isikhombisa uNkulunkulu? Abaningi abazi ukuthi uJesu wayibuyisa wona lo mbhalo washiwo kuMoses ngesikhathi uNkulunkulu yehla ukuthi bheka ngikwenze ube njengoNkulunkulu. Uyakukhulumela kubantu abe ngumlomo kuwe wena ube njengoNkulunkulu kuye. Abaningi abazi ukuthi uJesu uphinde wawabuyisa lamazwi ukuthi nezwi enilizwayo akusilo lami. Abantu abazi ukuthi lamazwi yiwo lawashiwo kuMoses ukuthi uyakukhulumela kubantu abe ngumlomo kuwe wena ube njengoNkulunkulu. NoJesu ukhuluma nabantu uthi nezwi enilizwa akusilo lami elikaNkulunkulu. uNkulunkulu kuphinde weza kuShembe kuleli lakithi entabeni yasenhlangakazi ezokhuluma naye uNkulunkulu. Esuka le kwelase-Free State eHarrismith eza nje engasathandi. Wafika ingane zakhe ngithi zu-11 limtshela izwi ukuthi akezela entabeni engafuni. Enye waze wathi ngeke aze ayingcwabe, uNkulunkulu uzoyingcwaba yena. Waphoqa ukuthi ashiye abafazi bakhe, washiya yonke into yakhe, wathatha amasakana akhe waphuma kanjena keza KwaZulu Natal entabeni Nhlangakazi. Bambuza amakhosikazi ukuthi njengoba uhamba nje uyakwazi ukushumayela. Wathi uNkulunkulu uthe uzongifundisa. Wafunda-ke iBhayibheli waze wahamba nakwezinye indawo nakwezinye inkonzo waphenduka waba umKristu. Kodwa uNkulunkulu wathi cha, akukhona lokho engikufuna kuwena, kukhona mina la ngikubizela khona. Wahamba-ke waze wafika entabeni Nhlangakazi, wafika wahlangana noNkulunkulu wamtshela yonke into ukuthi wena unyuke la umfoko amayekisi, kodwa uzokwehla la ukhuluma into yenzeke ngempela. Njengoba namhlanje unyazi lisathi nibancane, isonto lisanda ngamandla futhi lisazokwanda ngamandla. Thula yona ubuke ukuthi ngeke lizelanda yini. uNkulunkulu ubethanda lowo, hayi ukuthi uShembe wayizivele wayibumbela nje into yakhe wayikhandela engathunywanga umuntu. Cha, uNkulunkulu wehla naye njengalaba profethi. Ukuthi-ke lokho akubhaliwe eBhayibhelini. Ngakho uShembe usebizwa ngoNkulunkulu, ubizwa abantu, akazange yena azibize ngoNkulunkulu. NjengoMoses akazange ayibize ngoNkulunkulu, kodwa abantu amtshela uNkulunkulu ukuthi bazombona njengoNkulunkulu. NoJesu akazange ayibize ngoNkulunkulu, kodwa abantu abathatha amatshe bathi wena uyahlambalaza ngokuba umuntu ozenza uNkulunkulu. Ngakho-ke umuntu othunywa uNkulunkulu esizweni esithile, loyo muntu bamphika ngoba kusuke kungasayena. Loyo muntu usuke sewuNkulunkulu yena. Mangabe kwehla uNkulunkulu wasebenzisa yena. Kodwa ukuthi noma bemphika benjalo imisebenzi yamfakazela phambi kwabantu. Kodwa abanandaba abantu nemisebenzi njengoba ababanga nendaba futhi nayo kuJesu. So uJesu wayiqinisile umethi, ngiqinisile ngithi kini akukho umprofethi owamukela ezweni lakubo. Waphinde wathi angithunyelanga kabanye kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu kaIsrayeli. Uqinisile isizwe nesizwe sinika umprofethi. Kumele kube umuntu ofana nawe lo enombiza ngoNkulunkulu. Kodwa yena kusuke kuwumprofethi bese uNkulunkulu amenza abe njengoNkulunkulu. Uthina abantu nathi thina abantu bese simbona njengoNkulunkulu loyo muntu. uJesu esehamba ushiye kona lokho futhi ukuthi siyakucela kuNkulunkulu aniphe omunye umduduzo kuba hlale kini phakade, umoya weqiniso, izwe elingeke limamukele ngokuba lingamboni lingamazi, nina niyamazi yena ngokuba uhlala nani uyakuba kunini. uJesu sabuyisa lamagama, ngiyakubavusela umprofethi onjengawo phakathi kwabafowabo, ngibeka amazwi ami emlonyeni wakhe akhulume kubo konke nginiyala ngakho. Umuntu loyo, kepha umduduzi, umoya ongcwele, uBaba uyakumthumela egameni lami, uyakunifundisa konke, anikhumbuze konke enginitshele kona. Into eyodwa nodi ngiyifunda ngayo, ngibeke amazwi ami emlonyeni wakhe akhulume kubo konke nginiyala ngakho. Into eyodwa nalekhaya, umuntu loyo-ke, kepha uma esefikile yena umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso ngokuba akayikukhuluma ngokwakhe. Ngithe kunini uNkulunkulu umoya akakwazi ukukhuluma, wehla ngene kumuntu bese kuba uye okhulumayo. Loyo muntu umprofethi, kodwa lo mprofethi ujika boNkulunkulu enziwa uyena uNkulunkulu.
kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma. Asibuyeleni kuloya mbhalo, uyakukhulumela kubantu abe ngumlomo kuwe, wena ube njengoNkulunkulu kuye. Anibikele okuzayo. Lenomuntu ozositshela ukuthi yini ezayo, ngoba uNkulunkulu akanamlomo, wehlangene kumuntu bese aba uNkulunkulu lo. So-ke uShembe abantu bakholwa kuye ngenxa yemisebenzi ayenzayo, njengoba noJesu wathi, kholwani ngenxa yale misebenzi. Kanti uShembe wathathaphi yena lamandla okwenza lezi zinto? Uwathatha kubani? So mangabe uzothi wena uShembe udukisa abantu, mina ngifuna ukukutshela ngikusabi. Uma uShembe edukisa abantu, wena okuqondile uqonda ukuthi uNkulunkulu uyisehluleki. Iloko okuchazayo. Uchaza ukuthi uNkulunkulu angahlulwa uShembe ekutheni ibandla lakhe lonke lingakalihamba. Qonda ukuthi wena uNkulunkulu angahlulwa uShembe. Akaze kwenzeka lokho. Akakazi uNkulunkulu wahlulwa uSathane. AmaNazaretha wadukile, alandela into ayibonayo phambi kwabo. Eyithunyiwe uNkulunkulu. Akekho umuntu ongasukumisa kwabantu kwama-wheelchair. Akekho umuntu onganika abantu izingane. Akekho umuntu ongasiza abantu kwama-accident ehleli kwakhe yena. Akekho umuntu ongahlinza abantu esibhedlela ehleli kwakhe yena. Akekho futhi uSathane osiza abantu. uSathane into yakhe ukudestroy. Uyadestroy, akabasiza abantu uSathane. Manje ke ningangenwa nina uSathane. Manibona into noNkulunkulu phakathi bese nizinika kaSathane lonke. Ngoba nakho niphika uNkulunkulu. Phela kuthiwa wehla abakhe abamamukelanga. Manje ungamamukeli wena uShembe uthi uNkulunkulu. Myeke ungaloku uthukana naye. uNkulunkulu nje uyothuma umprofeti onjengawe. AmaSulumane abasamfuni uMuhammad. AmaNdiya abasamfuni uBuddha. Obani abasamfuni. Kanti noJesu amaJuda wamfuna. Naye la eSouth Africa kufika uShembe animfuni.